Awu igama ngubhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathitha upha kudakwe yini ingqwele ebhuqa imiza abafokazana ngo-12 betshise thuluza ngambi nalo ngilifice ensimini xa muxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke njengedanga bane ngunogwajobhajwa ikhulule kufoka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathe lenkosazana dame lingashi ubusika nehlobo ngqwele ngabhubhuzi kuthana bephupha amehla namalanga siphethu ongabona amanzi ukuthi aqhamuka kephi uyabona la ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyawo fokofu ngeke ngizwe nhlobo ngempatha mina gcwala ngiyakufakela namhlanje ke ngifuna ukucacisa lento yesinqumo uyabona ke mina njengoba ngibhaka mangithatha isinqumo noma mangabe ngishinto mina mangishinto angivele ngikhiphe ngomlomo wami ngishinto ngoba kusuke sekuvunyiwe esigodlweni esami ke isigodlo asingishiso into engisuke ngizojika kusasa ngithi ngiyaxolisa ngezilonto phela angidlali mina futhi nje nabantu umhlaba wonke ngifuna bazi ukuthi angidlali because I'm dealing with serious people, people with serious businesses as well and families. So angikwazi things odlala. Ngikhuluma into ngijike kusasa ngithi bengidlala ngenzi lonto mina. Ngenzi lonto. Ngoba umthetho mina kumele mangabe ngikhuluma ngeindaba lezi zokufa nomuntu ozoshona nani vele bengabe umuntu egula yabona umuntu bayigula kusuke kukhona lo moya ofuna lo muntu ukuthi afe mase kuba khona lezi dalwa noma le family ethi asifuni nelunga lethu impi esingathi masibeka ngokukholwa usathane namadimoni akhe athi ifa uNkulunkulu nezingilosi okwamadlozi athi phila uyayibona ke lempi and mina okwami nje mina ukuthi mangikhuluma ngikhulume into eqondile futhi engeke ngivele ngiyikhulume ngokuphapha soze ngakho ukuphapha mina uma sengishilo ngathi ngiyayibona impi la usathane namadimoni akhe balwa nedlozi noNkulunkulu that side kuyaliwa mangabe kuliwa most of the time angathi most of the time usathane usebenzisa wena to destroy yourself noNkulunkulu futhi nedlozi lakho lisebenzisa wena futhi to conquer your mission kodwa usathane amaqhinga akhe uma ngabe ezokuwina ufuna uqale ungabaze amandla kaNkulunkulu namandla edlozi ifana nomuntu bengabe umthando umnakekela yena bese ekhombisa ukuthi akane ndaba nawe akakholelwa kuwena noma kuthiwa umthanda kanjani kodwa umuntu once wakhombisa ukuthi akane ndaba nawe futhi akakholelwa kuwena nawe ikhona lento ekunje gci ukuthi awu kodwa lo muntu sengimlwele kangaka yena akaboni ukuthi so naka spiritually ihamba kanjalo dlozi lakulwela uNkulunkulu yakulwela ingelosi yakulwela kodwa mawuzokhombisa ukuthi wena untekenteke unokwenzani nje unokuthi uthulwelwa ukuthi nqoba kodwa kutholakala wena ukuthi indlela ontekenteke ngakhona awunendaba nokuvuka uyithathe empilweni ufuna ukunqoba kodwa ufuna ukuvuka uyithathe yabo uyingane uyalwela ukuthi phasa esikoleni kodwa untekenteke awufuni ukudadisha liyakulwela idlozi yakulwela uNkulunkulu ukuthi uyalwela akusho ukuthi uzolala uvuke wazama answer kufuna mawulwelwa nawe ulwe
ngenkathi ulwelwa ukuthi umqondo wakho ube normally, umqondo wakho ingalo izandla isebenze, umlomo ukhulume, amehla wabone, inyawo zihambe and uyafunda. Lekelela le power yakini nale power kaNkulunkulu ukuthi wenzeni wena? Dadishane wena. Uma kungena usathane uzosebenzisa wena ukuthi abathi abanye abalalela ubizo lwabo betadisha ngokuthi wena usathane uyak-overpower namadimoni akhe. Hamba obhema wena, hamba uphuza utshwala wena, xabana nothisha wena, xabana nomzali wakho wena, ntshontsha imali lendlini wena, ungahloniphi. Usathane usebenzisa wena to destroy yourself. Usomabhizinisi yonke into yakho uyalwela ukuthi iphumelela. Usathane asebenzise wena ukuthi ithi wenza ibhizinisi elibucayi, kodwa mawufika endlini ifika uhlukumeza umngakho. Mangabe uya kubasebenzi ifika uhlukumeza abasebenzi ungabaholeli. Uyabona, mangabe unemoto ezikhokhayo akusebenzisa usathane ukuthi zingakhokhi lezi imoto, uyithatha imali uye koyiphuza. Bengabe uye kuma meeting akusebenzisa usathane ukuthi ufike ube rude kuma meeting. Sathane usebenzisa wena ukuthi akushaye phansi. Ukuphethe kahle umyeni wakho la ngokuthi vele ngoba nakho usathane usefikile, avela sebenzise wena umuntu wesifazane ukuthi hamba ke manje ke uvela ungafebeli ukuthi obuya, uvela ufebe nomngani walomyeni wakho, uvela ufebe neboss emsebenzini. Mhlawumbe lo msebenzi wawutholelwa yilo mkhwenyana, kodwa uvela uzofeba neboss lemsebenzini. Usudistroyekile ngoba uma ngabe lento isivela ngoba kokufihliwe ngaveli. Ekulahla umkhwenyana eqala emsebenzini umkhwenyana ngoba wawuthola ngawo umsebenzi ethinta abanye abaphathi ukuthi unjeni nje isemahliphi lento ke ihamba in both ways. Noma kuumuntu wesifazane support indoda ivela indoda imenzele into azi uyibona empilweni. Usathane usebenzisa wena. Sebenzisa usathane. Ngikunike umakhandakhanda ngithi siyanqoba manje. Mase ngikunika ingqinamba ngithi njengoba sinqoba kunepower enkulu ehamba namakhandakhanda esisekhaya lakho. Uze ungabi khona umsindo, thanda izingane zakho, thanda unkosikazi wakho, ababa abantu bokuqala ngoba umakhandakhanda la sizokhuphula ifamily yakho. Uyabona, sizokwenza wena ube umholi, ngabe umama ngabe ubaba. Umakhandakhanda ufuna leyo nto leyo ukuthi uvikela lo mndeni. Uvela usuke wena, uvela usuke wena. Hamba ulande amabhodlela, ulande inaliti, ulande umuntu ophatha insizi, ophatha kuzocushwa leli khaya futhi. Uthi hayi bengifuna ukucupha nje, ucupha ikhaya. Awubona ukuthi njengoba kucushwa ikhaya, kugqitshwa inhlamvu yesibhamu, kugcitshwa imbese ibheka phezulu, udestroya wena ke manje. Kanti bengabuno umakhandakhanda uthini? Uthi la ngaphakathi idlozi lala akube yilona eliyisiqala eliyisiphetho kulomndeni. uNkulunkulu akawugubezele lo mndeni. Uyabona, noma yini eyisithi ingangeni la ayigcine ngaphandle. Izinto ebese iphelile aziqale phansi ayibuye makhandakhanda lo. Abantu bakwazi ukuyicupha bona. Abantu bakwazi ukuthi kushona umuntu wakubo umuntu asuka umuntu engcwatshwa lo anikwe isikhali umbese, noma anikwe isibhamu, noma anikwe inhlamvu yesibhamu, noma umkhonto. Kuzotshela umuntu walekhaya kuthiwa singcwaba nalomkhonto, hamba uyolo nimnika lesikhali. Nizibulela nina njengefamily ngoba nizobabiza amagama labantu enifuna ukubona. Uzoya futhi kubona, ngiyakutshela mina uzoya kubona, uzobagwaza. Kodwa futhi njengoba seqalile walwa, mayise baqedile laba abambulalile, nizomphuca kanjani? Bathi hayi somphuca nenkomo. Lalela ayikho into enjalo. Angikwazi mina ukunika wena isibhamu uhambe naso uye eGoli, ubaqede abantu eGoli, bese ngithi mina ngizoya lemdilova ngiyohlaba inkomo, ngithi loso sibhamu sengiyakuphuca. Angikuphucile mos, who's fooling who? Uma ngikunika into mase ngikuphuca,
ifuna ngiyithathe lento engikunike yona. Awukwazi uthi hayi sesiyamphutha ngenkomo. Lonto i-mind game eyayidlalwa abantu bakudala mabeshaya ugoqula beliwa la. Uma ngabe ungcwaba umuntu nesibhamu mawusumphutha kumele ligunjwe ithuna. Sithathwe sikhishwe ethuneni kuphinde kugqitshwe futhi. Uthatha into esokumnikile umuntu. Awukwazi ukunika umuntu bese uthi uzoyibuyisela ngenye indlela. Ayikho lonto leyo. Uma baqeda laba uzogada ingcabani. Ama-families kuyenzeka kuma-family kube khona umsindo osukayo. Once kwaba nomsindo uyasuka lo ufika uyagwaza wanikwa phela isikhala. Mangabe ungazi ukuthi nje lokho is given ukuthi nje ama-families hlahlala kube nomsindo afike. Ifana nalento ukuthi uhambe enyangeni uyothi unezitha ucela umuthi wezitha. Ngicela umuthi wezitha manje nginezitha. Awume mfethu njengoba ufuna umuthi wezitha wena ufuna ukunqoba. Ngeke kulomhlaba mfana uzuyaba. Ihlukana ngeke uzuyiqeda izitha kulomhlaba. Nazo ihlukana ngama level. Khona itha ezikule level okuyona. Mawunyuka to the next level ufica itha zakhona. Mawunyuka to the next level obuza abantu bepolitiki bafuna ukuyazi kahle. Khona izitha baba oyithola usagijima la kuma lokhuzana kuma ward usalwela ukuba yikhansela ube nezitha nje. Even before ube yikhansela nje usafuna ukuba unobhala weward. Uyabo kuma GM usafuna nobhala kube nezithe lapho. Unyuke ube yikhansela ithazo ukuthi usuyikhansela manje. Unyuke ube yimeya ithazo ukuthi usuyimeya ke manje. Unyuke ube unobhala 111 unethaza lapho. Unyuke ube uMEC unethazo ukuthi usu-MEC. Unyuke ube yiminister usunethazo ukuthi uyiminister ke manje. Unyuke ngakuqeda izitha. Ngeke mina uthi uzofuna ukuthi wezitha kumina nguKing Bhaka. Ngeke ngoba kwayimina King Bhaka nginezitha la osigujana. Ufika kumina King Bhaka uphuma umuthi wezitha nami ngithi akulapho umuthi wezitha la ayikho lonto leyo. Akho mina. Izitha baba intwala zalemhlabeni baba. Ntwala. Ngeke uhambe kosigujana uthi uyofuna umuthi wezitha kubona. Labe nezitha engaka. Ufuna umuthi wezitha kubona? Ayikho lonto. Ayikho lonto leyo. Ayikho. Wena lwela ukunqoba. Kodwa mawunqoba ukontrola ubani? Ukontrola usathane namadimoni akhe noma ukontrola uNkulunkulu nezingilosi okwamadlozi uhamba nabapi la? Uma ngabe kuNkulunkulu, uNkulunkulu akazwani nomsindo. Idlozi akazwani nomsindo. Usathane uthanda umsindo ukuze akunqobe. Usathane. Uhamba nobani? Ngeke utshelwe yimina ianti kuwena lapha ekhaya ngoba vele noma sewuyibhubhisa uyibhubhisa wena. Athi kuwena i-answer. Makunomsindo lapho kwakho. Kunengane engatsheleki, unkosikazi akatsheleki, indoda ayitsheleki, umaye nilawulwa usathane namadimoni lapho. Lapho. Kodwa makunokuthula, uhlonipha umama uyamhlonipha ubaba kunokuthula, kunoNkulunkulu ke lapho. Kuyaliwa. Kunokusathane namadimoni nizoshonisana phansi nodwa. Mina ngisoze ngayikhuluma mina into mina engayazi. Ifana noma ngizofika la ngicacise ngithi ngibona if elimnyama. Angidlali mina. Why ngisho kusene isikhathi ukuthi ngibona if elimnyama. Khona into ekufanele uyisho mawuyibona ukuthi kusasela inyanga. Uyabona? Ubotho kulenyanga lesekuzoba nje. Ngibona ife lemnyama ngishola woni kusasele ukuthi inyanga yonke ukuthi kunefe lemnyama ngathi ngacacisa futhi ngathi njengoba ngisho ngoba ngiyabona ukuthi I can do something kodwa you can't just do something uma ngabe ungacelwanga ukuthi enza something. Hayi baba ngeke kule yakamoya no kakamoya nje uyacelwa mawusuyenzile isign ukuthi khonto nje to hayike sicela ukuthi usilungise lo bantu ngoba inhloso ukuthi akulunge ife elimnyama then isangakwazi ukulunga.
unike allowance. Unike allowance. Uma ngabe kungekho into eyenzakalayo, nathi usinami ngisuke ngekho into engizoyenza ukubuka. Kodwa emene nje awusho ngoba sebengakusasa uthi nanti ifilm makuthiwa lungisa uzolungisa nini? Ngoba usho kusenesikhathi lana utshela kufana noma kuzobhala exam utshela kuse ukuthi ke ngena ngelithile kuzobhalwa awutshela namhlanje kuthi siyabhala kusasa. Hayi ngaphandle manje kuthiwa i-speed test nje uclass teacher weni khonto ayenzayo kunina. Kodwa mangabe nje sekuthiwa kwenziwa into serious awutshelwa namhlanje kuthiwe kusasa. Khohlwa baba. Bugebengu lobo. Utshela kunesikhathi so that you can prepare yourself. Ukuthi in case kwenzeka ukuthi ngisangakwazi ukucover. Angiphathi mangizoze ngisho ngithi ngingayilungisa within 3 days. Ngiyinkosi phela mina. Ngiyinkosi phela mina. Kodwa hayi ukuthi ngizoqhamuka la ngithi ngiyaprofita konke engiyibonayo hayi ngabe khona osuku usuzwe ngayo. Mina ngisuke ngisholo ukuthi uma ngabe kusazolunga normally ngiyaye ngikhulume sekudlulile ukuthi kwenzeke kanje kwabantu abangicelayo ukuthi hayi king sometimes kuhle ukukhuluma before ukuze mangabe kuzolungiswa usho kodwa ngacelwa abantu ngasho futhi ngathi inkinga yokukhuluma before ingoba usuke kuzobukeka ngazuthi wena usuba judgmental ukuthi sekuzoba nje. And noma inini abantu bahlale kunento abazoyisho. Ngisho ngakhuluma before ngithi khona umfana wasemlazi ekuzoba nje bazosho babantu bengabe sekwenzeka bathi awubevele isigebengu. Bevele isigebengu bosho njalo abantu. Uyabo? Bosho njalo abantu. Uthi hayi khona umama okanje emlazi kuthiwa hawu loya bekufanele ashone. Indaba bengabaza abanye abantu. Bevele ezofa nje loya bengabaza abanye abantu. Yabo uthi hayi khona ubhuti ogingqike nemoto emlazi kuthiwa hayi bevele izomginqa loyo. Indaba ispeed agijima ngaso. Vele mawugijima uzofa. You don't have to prophesy such thing. Vele mawugijima uzofa. Hayi kunefele emnyama lo muntu osethe ukukhula vele uzoshona. Indaba bese mdala. Heyibo. So abantu mawungaphika nomqondo wabo ngeke uzubaqede because most of them bawo small mind. Lokho it's given and ngampela abayazi lento kamoya. Ingakho nje nami bengabe ngikhuluma angikhulumi ngokuthi umuntu uzothini ngikhuluma ngokuthi umoya uthini. Umoya uthini. Yila ngifike ngihluke khona ke nenyoni lezi zithi ziyahlola. Yingakho ngaphumela ubala ngathi ayikho lento yokubiza amagama umuntu nokubiza inamba nokubiza ama-ID ngathi ayikho lonto. Uma uprofesaya before funa usho ukuthi lonto uzoyilungisa noma cha because mangabe uthi kusho uNkulunkulu uthi kunje uNkulunkulu akayivezi into engenayo isolution. uNkulunkulu akakhombisi into isolution ingekho. uNkulunkulu ukukhombisa ngoba usuke esekucuphile ukuthi makumele usize uzosiza kanje. Awubonisa into ngokwazi ukuyisiza. Khohlwa baba manga lapho. So ngeke kutshelwe kuno 2 days noma kuno 3 days before lapho usuke nje uthathe from all best bese wenza kube yini kube content yakho from the best. From the best. Uma ngabe sengikhuluma sekudlulile usuku sekukhulunyelwa ukuthi umndeni ungashayisani ngamakhanda ugcina unukana wodwa. Bese begcine bezondana kuthiwa yilo yana obulalile. No, that is why ukukhuluma after kuyasiza ngoba ngisuke ngizofika neclarity ukuthi kube nje kwaba nje. Mase ngisiza nalo suke seyedlulile ukuthi ebese igebhile zifuna ukumthwebula. Mase ziyabona ukuthi ngokuthi King Bhaka une interest egadeni lo sedlulile azimiyeke ngoba njengoba sengikhulumile ngeke isamenza lutho ikhona into ethi ukuthwebula normally makuthwetshulwa into eyenza kakhulu izilwane lezi zasemkhathini zasentabeni yabo zasemaweni ziyakwazi ukuthwebula umuntu zithwebulela zona bayazi abantu abakhulele emakhaya ukakuke kuduka ingane nibheke nize niyeke niyoyibheka emahlathini niyayifica ithene etsheni ehlathini ihleli khona isuke isithwebulekile yabo
omunye umuntu uthola ukuthi ugobela ulanda imimoya engayazi ayilethe lesigodlweni isuke lento iyoganga endaweni ivusa abantu ebusuku ibahambise ngeenyawo uyapi athi hayi abadala bayangibonisa bangibonisa ukugobela efuna ngekuyena lalela usuku uthwetshulwa izinto zikagobela lapho akho badala bakhe abasuke bethi hamba ebusuku ngonyawe uriske your life ebusuku no kusuke kuyinto zikagobela oseduzane onemimoya angayi-understand omunye uyazi ukuthi ngihle nelwane la athambane nimalande bafana zikuvuse ebusuku lele zithi asambe khonto enjalo lo mhlaba imoto iyagingwa angiphathi mawuzophuza utshwala umsebenzi wotshwala ukuthi masuphuzile umqondo uthwebuleke umsebenzi wesilwane if you don't know ukukuthwebula umqondo so once waphuza wasuyashayela sewenzela isilwane esomela igazi umsebenzi waso wokuginqa imoto yakho ukuthi awubelula ngoba uma ngabe ungaphuzile kumele siqale phansi sizoconfuse noma sikudine noma uthola ucingo olukudilayo enkathi uthethe ecingweni once wathetha umuntu othethayo nomuntu odakiwe into eyodwa leyo ngoba bobabili labantu basuke sebengasekho esimweni esinormal sengqondo uyabona nje mawunomama ovela ekhaya lakho amemeze uyafana nale ngane zoqhamuka idakiwe iyongena erumini yayo into eyodwa kusebahlanyeni uma uzobamba ifoni udiniwe uyathetha uyafokofisa ama-chances okwenza ingozi maningi uma uzongena emotweni udakwe utshwala ama-chances okwenza ingozi maningi ngoba yini utshwala buthwebula ingqondo kubuye uthi zwi ukuthetha kukuthwebula umqondo ube kuvuka kufana ne-actor mayisi-actor lento esuke isinyukile kwi-actor kusuke kungeseyona lo muntu omaziyo sekunyuke umoya wale spirit ekuthiwa kasi-actor sesimngenile sekuphila sona kuyena mawubona i-actor nje okwazi labantu kushintsha imimoya kubona makuthiwa ethi uShaka Zulu u-adopt ispirit sikaShaka la silele khona ukuthi asibuye sizongena kuwena makuthiwa actor ethumenza ingubani u-adopt ispirit sikamenza ingubani uzosigaxa kuwena yabo maqanjwe igama nje kuthiwa wena ke uNomonde intombazane eyifebelayo njena uadopta ispirit sazo zonke izifebe ukuthi asikugubezele njengamanje singene kuwena wena onyaya ufusek fokof ngeke ngize ngizwe ngempatha mina ngihambile ngibonile ngizenzile ngikhuluma into engekho mina noma yini mangizokhuluma before ngomuntu ngiyokhuluma kunesikhashana ukuze in case umndeni mawuthi lekelela ngikwazi ukuba lesikhathi sanele sokulekelela kodwa mangizokhuluma kusele 3 days ngalekelelani lapho ngeke ngisalekelela as a result ngeke ngikhulume mina kusele 3 days ngeke ngiyenze lonto mina ngiyokhuluma early mina in case makuthiwa sizake ngoba once ngatshelwa into ngisuke ngiphethe le solution ya noma ubani ngabe umuntu wesifazane ngabe wesilisa nani once ngatshelwa ikhona le solution njwa kwashiya kwathi uma mina abantu abanomakhandakhanda bazonqoba hayi ukuthi into esuke ekhanda kumina ngathi hayi umakhandakhanda nakho nizonqoba hayi ipower njengoba siya le kubo kwakhe kumakhandakhanda ngomhla ka-14 October kwi-festival abantu yilabo yobona khona ukuthi ubani uKing Bhaka ingakho ngize ngayishuna lento ngaletha amaciko ahlonishwayo ngiletha okhuzani ngiletha ogcokama ngiletha odlada mshunqisi ngiletha ojumbo ngiletha osala ekhansela ngiletha olaqhapha ngiletha omageza amahle ngiletha omavikela mbuso ngiletha ophuze khemesa abangakithi madodonyo namhlophe bangakithi madoda okhwanele ebhaqa ombuze yabo konakele nje ngiletha omayele bhondo obuselaphi uThasmelane oqini shantu konakele nje lapha ngalala the list is endless otshatha ugodo BK mkhulu the list is endless Pastor Mjosti kobe konakele nje yabo ngeke ngibaqede mangakubizanga uxole dlubheke la ukhona bawuphe konakele nje lapha ngalala 14 October kodwa thina sinomakhandakhanda sonke siyoqala sihlangane 13 so now I can advise you mongizwe engathi ungaqinisekisa ukuthi uyawuthola makhandakhanda as soon as you can khona uyoba kule crew
yangomhla ka13 esiyobe sebenza ngezinga eliphezulu koze kuse phathi into efudumalayo ngoba hayi ngiyosebenza impela ngobe ngisebenza ngamanzi kakhulu yabo yila uyobona khona uKing Bhaka akafani nabo umehluko uphila nabo angifani nabo mina angifani nabo and ingoba vele futhi ngiclean angihambi ngipipiliza wonke umhlaba lo angipipilizi mina wonke umhlaba khohla angifani nalezi inyoni mina ezizinyanga mase zihamba zipipilize kwasana umuntu uyafika uzofuna usizo uyapipiliza angipipilizi mina eziyapipiliza lezi we kodwa ngelinye ilanga ayovela amahlazo abapipilisi noma inini mangabe ngishinto isuku iyokwenzeka akekho umuntu engekho mina akhona amahlazo ayovela athi umuntu ungipipilizile athi umuntu bezopipiliza lana athi umuntu upipiliza ayovela amahlazo ngelinye ilanga abapipilisi ayovela Kubhaka isibongo wanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta upha kudabo yini ingqwele phoqaphoqimiza abafokazana ngotholota labethise thuluza ngihambe nalo ngilifice ensimini uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga pane ngunogwadogwadwa ayikhulule ngumfaka amakhanda gandi indlondle namakhanda amabili elesithathu elekosazana ngwele ngapupho kuthana bekupupa mina namalanga Spethu la ngabonakala amanzi aqhamuka kuphi kodwa yabonakala la ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani bakunje wena onyanya fuck off ake ngizwe ngempatha anganilibazisi ngiyazi verse ukuthi abantu abaningi besebethe nathi inkosi yethu bangena ngiyanithembisa ukuthi lana ikhona nje phuthumani niyofuna amathikithi ka Pick and Pay akhona naka Boxer confirmed akhona njengamanje wonke umuntu akavive sekusele nje a matter of few weeks manje a matter of few weeks if I'm not mistaken it's a matter of 4 weeks if I'm not mistaken so nje kobe konakele ngisazoninkhombisa ke yonke into ezobe yenzeka ngisazoninkhombisa nje kahle ne location lapha yana nezintaba zangakhona ngizonivezela futhi ukuthi sekunjani umuze nganivezela ngenza ifoundation a month ago 1 month it's a matter of 1 month ne a month ago ngizonikhombisa futhi ukuthi usunjani ningajahi ngizonibukisa yonke into nje ngisazoweza nje ama clips nje ngikhombisa ukuthi nobe nihamba lana kobe kunjena konke nje kuyeza nje wonke ama details ayeza kodwa umhla ka14 zonke indlela ziya eMidi Ilof 14 October zonke indlela ziya eMidi Ilof mawufuna umakhandakhanda ungafona 0798130260 kodwa ku right mawuzosenda uWhatsApp send uWhatsApp kuba right because uWhatsApp ukwazi uyabona futhi ungasendi ivoice note ibuye ingalaleleki bhala noma ulele yabo ulele ulele uyakwazi ukufunda bese uyaphendula makumele ulele yabo akulaleleki ulele yabo engathi ungabhala nje kuWhatsApp nje usho nje ukuthi udikumakhandakhanda kanje ukuphi siya uKorea and angikhulumi ku-inbox and mawukhuluma nomuntu ku-inbox ungalokuthi uyifake imali ku-inbox noma yinini ofona 0798130260 noma usende uWhatsApp if ubona futhi ukuthi konke ongayizwa kahle ucela ivideo call ucele ilungelo lakho ukuthi mangabe ufuna iproduct ucela ivideo call uqinisekise ukuthi ukhuluma nabantu abaright ilungelo lakho ngapha la ziningi la ezama qola la ngaphandle noma yini engiyiqalile mina ngiyayimela njengoba ngasho ngathi umakhandakhanda uhambo is not like buying product only once one makhandakhanda usuyingcenye yalolu hambo uzolibona ke lolu hambo ngomhla ka14 October uzungaphuthela lapho ukhona uyabona bye bye.